Eyi, saye sayikhanda-ke le redo nsizwa. Eyi. Hawu nsizwa mfethu, waziba le ndaba yeredo yini wenze njani? Hayi bafethu ikhandile iredo, hayi ngijabulile bafethu ngisize kakhulu. For sure nalo muntu esiyomkhandela ngizojabula izwile nani ibisikhala kakhulu naleya red hayi ngisizile bafethu. Hayi sikusizile. Kodwa-ke phela nsizwa ndoda, uma phela uzame noma phela ukhathi mfethu. Ukhathwana hayi ngithe nina nifuna imali lapha kuleya. Zinsizwa. Oh. Baba. Hlonishwa. Umabiza sabele ngiyezwa ukuthi nimbizela imithini. Ngabe ikhala ngani imithini? Siqonda ukuthi mhlonishwa. Isihlalo seforum sobo inkosi yeforum ungabe iyona. Oh, hayi shuthi ngigeze kahle impela nje yabo nami sengiyakhanya. Eh, Awusho ugeze ngani? Musa ukungena indaba ezingakufuni. Bolalela kwesinye isikhathi. Mhlonishwa. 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 Mina ngenza izinto zenzeke ngane zakwethu. Sengizokwenza ngendlela yami. Ngoba engathi kade nanikhala kakhulu ngale ndlela leyo yami. Hlonishwa wena phethe. Mhlonishwa. Hayi ke, mhlonishwa sicabanga ukuthi uvele ushiyeke manje. Sengiyosala kahle. Iy'nkambi zikaFara. Hambe kahle mhlonishwa. Sazomkhupha utshwala. Sambeni hayi. Mfethu, ukumbona kodwa umuntu ongaboni eseshaya lezi zinqa lezi. Ayi ungiyeke ngaleso zinto lezo. Ngithi yabona manje nosepho seqalile manje usefuna imali, ufuna imali. Akutshela yile nto yakho yeskipa angangayidonsi kuthina kuba sishale saskipa nje mfethu sicebe mfethu. Yazi ngempela icebo leli. Khona lelinye idiamond kumele siyolishaya ngalapha. Loya mlungu lo. Khona umlungu ushaya ngediamond. Sothi mesiqeda ukushaya leso skipa leso sidlulisa usuku somsishale la diamond. Kodwa ogqonqa bayadubula-ke ndoda sinyakaze eyi. Hayi ngisabe gqonqa mina ushale ilenge lapha. Hawu ndoda enkulu. Madoda. Kamba kanjani? Kamba kahle. Yeah. Ndoda sisakwazi uqhamukaphi? Hey wendoda, hey indaba ende le. Hey. Wendoda. Hayi, ngihamba nendoda enkulu-ke la abayibiza ufomali. Ah, Indoda. wey. Ndoda, angikusikhumi mina mfethu. Awu ndoda sikhumbuzo. Eh. Ayikho inkinga sikhumbuzo. Iphekwe kakhulu-ke le nsizwa mfana, ungayibhayizeli. Hey, Oh, nayi kulona leqembu vele. ya, ma-BSS. Awu. Ah. Manje awusichazele uqhamukaphi? Hey wendoda, baba yenye into futhi. Hey, ngasuke futhi kwenzeke enye into la ngadubula ubhuti ka Queen B futhi. Yayibona leyo nto. Ye, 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 ye. Azange mfethu. Hey, Wadubula lo muntu. Hey, Lo muntu wangidla kabi ngeyibhakela lo muntu wangishaya ngidinga idola. Uskip usehlulwe ukumdubula. Hayi indaba yaskip hayi hayi. Hayi Ya ndoda ngathi idla umuthi, ngathi ngithi mfethu eweni ngavide ngabona iy'nkanyezi ndoda zagcwala amehlo. Angabona ukuthi kushubile la ngizofa. Hawu. Yena uphi uQueen B? Hawu uQueen B usewashiya thina la. Hawu wangani uyawazi umthiso wala ekhaya kuthiwa akumele ube nentombi. Eh. Hayi phela siyinsizwa nathi angeke siyimele leyo nto. Hawu. Hayi ndoda besalapha esitolo sokubona ngaze kuvalwe. Hayi. Ya ngempela ngoba ifed cook yakhona hayi bayishaya bona. Hayi. Hayi siyosala kahle ke sikhumbuzo. Hawu Queen B. Awusikhusi uhamba aze abuye. Ya sengihambe ngaze ngabuya. Hayi uhle mawusubuyile. Ya mfethu hey benginesicelo la ukuthi hayi lento esayenza hayi asiyidlulise manje ngeke hayi. Oh le yenza yakubhuti wami. Ya hayi. Hayi singayidlulisa vele yena useluleme usaba right. Ya bekuyinto ezincane nje lezi hey. Yabo manje ke mfethu Queen B. Manje uthi kubuza uphumele nama BSS. Ey labantu laba bengasayilaleli imithetho yami. Hawu. Bebenzani kanti? Awawuskibha ungiphoxe kakhulu. Uyena bengimthembile kubo bonke labade bekhona. Awuphula umthetho. Hawu. Hawu masuphuma BSS ufuna ukwenzani? Cabanga uqalele yami group. Nami ngiyakujoyina. Hayi ngeke angikuthembi. Mfethu, maye ngempela ngempela sesibuyele ey'koleni njalo eli kanje. Mfethu yazi nje mfethu angikho ready. Ingathi usho mina nje mfethu, yazi safuna ukuhlala nje ekhaya. Mfethu yazi nje kumnandi. Eh madoda, Yeah, Insizwa. hamba kahle. yeah, hamba kahle. Hayi mawujaya madoda. Ati nina nihamba nini ngoba iy'kole ziyavulwa phela. Yini Sami. usufuna usambe yini? Hayi angisho kanjalo mfethu. Oh hayi akunankinga. Sihamba usomluko. Kodwa yenze sibuye sihlale isonto lonke. Oh, noba uthi nihamba ngomsombuluko. Hayi mina mhlawumbe ngisangalihlala isonto engabuyi ngale. Yabo. Hayi yabo wena. Awuna ntombi ke isikole awusifuni. Unayo yini wena? Khona mfana. Melo, sure. Yabona, yabo labafana laba esihamba nabo bathathana kancane. Yangibona ukuthi ngiyibamba ngempela leya ntombazane. Hayi ngiyakubona mfethu. Wena yakho uyithola nini? Maduzane nje mfethu. Awusho ungcuku uyintombazane noma umfana. Hey, Mfethu, nawe uyambona nje negoda lakho. Intombazane leya. Oh mfethu. Queen B. Hawu Queen B. Indawo ejula ngacabangani? Cabanga lento ade siyikhuluma izolo. Konje leyo? Lo uthi mina ngithenga inkabi. Yabo vele inkabi. Angisiyona inkabi futhi ungaphinde uyisho leyo nto. Ngakuzwa. Ugcine nini formal? Ngimgcine ekuseni emsebenzini. Angibuze uformal indaba mina tshola yini? Mina noformal. Ngijoli noformal. Ngimbuza nje kuphela. Hayi ngiyakuzwa. Yazi wena Osipho, khona into engididayo la. Yini le? Uthandana kanjani noformal ekubeni eyinkabi kodwa wena wathi kumina ufuna abantu bekubone unami ngoba nakhu ngiyinkabi. Uformal wami inkabi. Inkabi. Hayibo Queen B, yakhuluma ngathi isicupho noformal bexabana. Usuhambile. Uformal wathi ukhetha mina over le BSS yenu. Wayidlala ngawe ngoba wafika kumina wathi ukhetha umsebenzi kunawe. Yabe Queen B ungihlanyisa Queen B. Wangihlanyisa yabo formal ngifuna Uzomenzani? Ngizombulala. Ayenzi leyo nje angathi awazi lutho. Uthule ubona izenzo zakho ukuthi izophelelaphi. Manje awusho. Uyekele umsebenzi wakho. Indaba endeke ngalapho. Manje uplana ukwenzani nje usuyekele umsebenzi? Angikakazi kodwa ngisazocabanga. Ah okay. Ngizokubona-ke. Okay.